uThandelane umzukulu kaShafuza okhiphe ipromo video emnandi kakhulu ethembisayo ukuthi yena izohamba kahle umculo kamaskandi lo. Uthi ngaphambi kokukhipha le promo okufanele iphume namhlanje, ngizobonga kubo bonke abathandi bomculo ababekhona ngaphambilini balwa nami kuyinhlamba namazondo obala esawathola, nabafikayo siyabamukela ekhaya lengoma nokuthula. Amen. Sabandawonye kuningi kungenzile, abaningi bayazi babonile, mina I'm so peaceful and respectful, kodwa-ke ngoba ezweni endimeni kunje ezinye izinto zigcina zenzeka ngenye indlela. Ingoma ezayo ntambama iletha ubuhlungu njalo enhlizweni yami. Kodwa-ke asisachazi, manje sidlala ingoma sithule singasho lutho. Siyibonile-ke ngampela kwipromo ayidedelile ku-part 2 walo promo video omuhle kakhulu. So yathembisa ukuthi kuzohamba kahle-ke, abantu ngiyathemba nabazoyamukela-ke ngendlela-ke esimangaliso. Uphinde wabuya futhi uThandelane umzukulu kaShafuza wathi-ke nikhona ni-ready, ngizoletha ipromo yokugcina ngci kusasa uhlu lwezingoma zenu bese-ke siyayilinda-ke online. Mzukulu kaShafuza #impendulo wasifaka ama-emoji-ke laphona-ke omlilo right-ke. Hayi lesizwa-ke ngiyacabanga ukuthi wayekhona laphana emcimbini kaKhuzani wawuse-Carnival City. Ngiyacabanga impela ukuthi amagama-ke buyathi kungitwista kancane, so iyakhombisa ukuthi na iyimisela umsebenzi wayo. Abantu besebenzise-ke ithuba lokuthi beyiphakamise ngendlela oyonayona bazosala ngampela. Last year bekuwunyaka lokuthi umaskandi-ke uregister ngokuphelele ukuthi uyaphuphuka. This year umaskandi-ke isibalo sokuthi ustream online siphindeke kathathu. Ongeza ukuyisebenzisa le opportunity again ngeke saphinde alithola elinye ithuba. Lo nyaka lo uvundile uma ukwamaskandi, umhlaba uvundile, uyatshala kuzohluma kumile same time. Akekho umuntu ongalithola imiliyoni, akekho umuntu ongazayo ushaya unumber 1 kuma trending, whether ku Spotify whether ku YouTube. There's something abantu abazoyithola aba-under umaskandi. Ema-rest bayawudlala umaskandi, insizwa amahostela bawu-understanda abantu umculo usuyadlala online. Niyabona omnotho bebenza, niyabona ujikijiki, niyayibona igenge ofeza, niyabona ukuthi beza njani. So if abantu-ke bazoyiyekelela angeke ngampela kuze kulunge. Lesi isimasikhathi ukuthi omaskandi balo kakhulu bayilwele. uThandelane umzukulu kaShafuza lapha kuFacebook uyaphosta, uyayiveza abantu umsebenzi wakhe uyawuletha, abantu ba-engage. Ngiyithande kakhulu mina ipromo yakhe laphana ashaya khona ivoice kubathe ngamjikijela. Wonderful voice, because umjikijela vele uyisibonelo kubantu abaningi. So sizolindela-ke ukuthi nakuhamba kanjani, ngoba ethembisa-ke nayo ukuthi ingoma-ke online-ke zizofika-ke, sizozidlala futhi sizozi-enjoya njengoba siwu-enjoya umculo abanye abantu. Umaskandi-ke i-chance yawo yokuthi na ukhande wonke amaciko ofisa ukuba nawo. Uma sekufika isikhathi ukuthi umaskandi uyehlelwa amandla, kodwa nazi ukuthi umculo wini online i-catalog yini i-strong iqinile, because u-online yiwo odayisayo. Sibonga kakhulu kulesizwe ukuthi inike isikhathi, khiphe ipromo enhle, iphindile ukuba update abantu. Yilokho sikufunayo. I-artist ingavele nje ithule nje iyithe ngamanzi abandayo egcina kusuku seyijethe izinto izokwenza nge-magic. No, silindeleke-ke uhla ley'ngoma-ke nayo yonke into-ke. Uma sikubona lokho leyo post leso phinde sibuye la sizonichazela kabanzi ukuthi zithini ingoma, usebenzeni ubani. Umsebenzi uzoba muhle, nizwele nani lapha nokuyipromo. Iyodibana okuzayo. Ngiyabonga.